Hallelujah. Ukubani kanjalo. Okothanyelwa impela. Sabuyisela kwi-position yasenyude. Oh Jesus. Sabuyisela sabathe. Hallelujah. Umhlaba wasamasa. Washamasa sekhuluma nolezi. What it is finished. Wafundisa. Songena nathi sasingaphandle. Oh Jesus. Wathi mina lonke. Emkhathalelo. Hallelujah. Bensithwalo. Hallelujah. Isalifu. Umoya umuntu nomnyama umuntu B sekwenziwa kwawo Hallelujah. i-Eden nomuntu onesabela i-Eden bahlukene. Hallelujah. Umuntu seyafuza bona saphuma la sebenziwa base Ethuze. kwathi ngegazi lakhe nangesiphaphana udongo lwasehlukaniswa lwafa. Nkosi yami. Now we are no more stranger. Oh hallelujah and foreigner. But we are born by grace. Oh hallelujah. By faith. We are the heirs. And we are the sons. We are the sons. Of the living We are the God. sons. Oh hallelujah. Living God. Jesus. Oh hallelujah. Ungena ngalelo sango. Jesus. Uyangena aphume. Afumanile. Bese ufumana idlelo. Hallelujah. Kodwa kunento ayishilo. Wathi leli sango lincane. Ngoba liya ekuphile. Kodwa yaphuthishwe likhulu. Imanzi labesa ngayo. Bese nje bekhuthaza. Ongena nje bekhululeka. Bekhetha zonke izinto. Yebo. Lo wesifazane waseSamaria wabona ukuthi akakwazi ukungenelela isango nalembizi. Yebo washindisa. Ngaleli izono zakho mayiseyihelpback. Izono zakho mosayigodle kanjena. Forget and forgive. Forget and forgive. Nkosi yami. Asinankinga ngabe usathana uphosa endleleni yethu. Uma sesaba ngomoya nangamazwi akho aphilisayo, inyama sesiyishaya indifference ngokukhulu kokukazi uKristu Jesu. Yonke into usathana uphosa endleleni yethu siyenza ama-stepping stones. Hallelujah. Akwizayo kuyoba khona indlela nomendo okuyoba indlela yokungcwela. Hallelujah. Athi noma besiwula Behamba khona. nabahamba ngayo abantu ngeke basebadula. Hallelujah. Jesus. Ayinoma ungahlakaniphile kodwa buhamba kule. Athi nesihloko sihahayo ngeke saphuphuke nabo. Sawaphazamisa. Hallelujah. Ngoba umoya ophilisayo inyama isizilutho ngazo ngakhuluma
bonke behlolwa ukuthi ungubani. Lokhu yakona nje waseke emsebenzini. Uthi mina Hey, boss. Muno khaya ngoba mncwane. Yes. Obalinde. Vele umsho ukuthi akwenele. Uthi I'm a child of God. I'm born again. Oh, hallelujah. Ukhululeka. Kodwa istafu sokwelkhama ebathroom. Uthi mina ngisiphanele emkhizi. Yeah. Athi kodwa ngathi kuyizeleze nakho kubaleka kufanele ukwazi. Yeah. Kizelwe kabusha. Oh hallelujah. Jesu umntwana kaNkulunkulu. You will let us. Tell his word. Father Samaria, what was Anni? Hey, Isobo. Oh, Jesus. No mama no gogo no mkhulu nalo Sunday school sicela ukunikeza ugrade A u1A Number one wefanele. Fanele ngabhayilothe. akuyizala ngabisha lamnando Hey, Nkosi yami. kodwa manje hlele eswini la impela Ngoba liyababa lona limnandi. Kodwa yilo. Apostle Paul nami nginjengompostor osebe kungesikhathi Yeah. ngifumene umsane gunya Hallelujah. yokhuluma ngendaba yalolu hlobo Nkosi yami. Peter no Philip bambona uJesu bahamba naye mina ngaleso sikhathi ngangivukela amakhono ngalo Stefane hlekhandwa ngamanje ngiyimashayana kodwa ingubo zakhe zabe kwenyawo zami ngoba by that time ngangikhomanda Singela makhono. ngoba ahalile ndaba Yes. lamazwa ngokuphila Hallelujah. angumama ukuthi uqalephi wenzani kwathiwani kwabhalwani ngawe kanti uStefano madoda onyama ephilisayo umoya ophilisayo yami sesilutho yathi mayishawa nendoda Nkosi yami. yanikezwa ithuba lokugcina Hallelujah. kwathiwa Stefano ungayibhayila out Nkosi. amanje ayengqwaba phambi kwendoda nendoda entaba Yes, Lord. kwathiwa njengamanje no double up ndoda no parole Jesus. unless uzoyibhayila wena Hey. ukuthi uconfess phambi kwabo bonke laba bantu Yeah. naphambi kwalamatshe azokushaya ukuthi uJesu Kristu ufile kavukanga akekho Hey. Stop. thameni kazalolo thuba Oh, Jesus. uStefa wayiqalela ku-Abraham ekhishwe endlini ayise nasehlotsheni Hallelujah. weza nayo waya Israel usuthunjiwe eGibhithe uNkulunkulu odala isifuna sobomvu Jesus. ehona endleleni eveza umhlabathi owomileyo ebahola lensika yefemi nomlilo ebusuku Hallelujah. hawu Yes. bese wasofika la uJesu abethelwa khona Yeah. Jesus. wathi mayisesho njalo lithi uSikaNkulunkulu bonke amadoda ayiphethe amatshe angalahlamate phansi afalihle Nkosi yami. ngoba wathi mayisekhuluma ngoJesu wakhuluma ngolizwi Jesus. atobhala amaHebheru athi linamandla philile Hallelujah. athi likhala hlikeba esingathi zombili Nkosi yami. uthena bayifakaza hayi balahlamate bavala indlebe bagugudela wehlumo Jesus. umoya ophilisa inyama isizwe Mayisize wethu. bameleza kakhulu bathaba babasa kakhulu
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. What is like the Lord? Yeah.
Nathi Johan. Hallelujah. Everybody is somebody Wednesday. And after this situation, hey. I'm a king's we are elevated to another dimension. What you could now, you qualify. Coming of Jesus. Oh, hallelujah. Hey, what part is that pulling and I'm Yes. who come Yes. Because the more equipment elevate. Amen. You're worthy. That's what it goes like. Ngoba kubi ukuthatha ivangeli elizogcinisa stopini setekisi lakithi. Ivangeli lingakusile la siya khona. Top notch because if not and funda now. We say bonke bafisa ukuthandana nayo. Oh Jesus. Inyama. Ayisize lutho. Ayisize lutho. Moya. Njobe ikutshela lokho iyazi ukuthi yona iye emhlabathini. Wena usalungena njani. Mawuba igama lakho uanele lo fanele yena. Because uNkulunkulu sazi ngamagama ethu. Yes. Mawuphendwa kulotshwa igama lakhe encwadini yokuphila. Hallelujah. Inyama iyazi ukuthi yona ayikho i-judgment. Ayiye. Khona lo yayo. Izobona la. Musu influencewa umuntu welocal, wena umuntu we-long distance. Yebo. Uyabona lo influencer? Ilozo wakhuluma ngami mngane yangazi. Yebo. Khuluma ngami makhelwane yangazi. Ukuthi waphuma ngewindi ebusuku. Mawehla. Kuthiwa umfundisi omkhulu akathandazo. Athi baba umcela indlela. Khanyisela indlela. Khona lo. Owadinga ukhulumela. Indaba zakho azoyifika phambili. Yebo. Ngoba isazodlala ifilimu. Mawufika kuJesu ungulinzi usinikeza amandla ukuthi kube umoya o-influence inyama. Yebo. Sibe namandla phezu kwenyama. Awuhamba uyojona uthi angilapho. Angiyi. Hamba ngimi uyothola la. Moya wena usu-influence inyama. Hasambe sembane uthi hamba mndana. Uzobuya ungithola la ibhedlela wami. Yebo. Now amazwi angumoya ngokuphila ngoba phela isanikeza amandla ngoba isinkohla kuzana lapha ungamazophila ophuza wona akasosoma hamba ngizofika la ebhedlela wami. La. Thatha washe isandla esiprintlini uthi yenza wena mngani. Wabona babuye enkonzweni ngo-past 12. Siya-influence manje. Ngeke uthi amazwi aphilisayo. Umoya usizile. Inyama isizile. Bonke abantu ngiyadinga lawo manje. Ukuthi ngi-influence lo ngayilapha ngiyakhona. Ngoba inkinga nokubambezelayo nama-destination angafani. Yebo. Yena uya 6 feet underground. Wena fanele ubuyele kuNkulunkulu owathi because uthi uNkulunkulu ningifuni
esikhokwe noma phambi kaNkulunkulu akuyisalapha bafuna phambi kaNkulunkulu thatha amandla kulishwe oku-influence lo oyasisifika ubalubuse nifuse uNkulunkulu ungaphakathi wena kufanele uyophila phakathi lakho uzodecide la akhohlabela kahle uma sikholwa la somona le ungafuni ukuyinqoba inyama uyibuse uzochitha unaphakade kodwa ekhanda nasegedeni kwamazinyo omanye ngoba ngesowa reverse uNkulunkulu amazwi ukuthi umfuzi akafi uNkulunkulu ofayo yilo owaphila ngoNkulunkulu esebenza mayise hukumile futhi lo uyafa lo abuyele emhlabeni abuthabuka uthuluthuli ukulothe mthethe abathi ubekhona othi ngiyawadinga lamandla akese sothandazana ifana nokuthi uhlangane ne-street kid emgwaqeni unekhaya uhlale naye uthi uyahamba thani wasihlala uthi uyahamba wasihlala like-influence kushone la shaya 12 ebusuku sekuseni uthi hayi sephana ngekhaya nalapha ekhaya ayahlala street kid siyazi ukuthi siphelele lapho emgwaqeni inkinga umuntu obenkinga uwone ekhaya kunjalo nje ubhizi utamathiswa inyama okufanele makuphuma wena ubuyele uyihle ekhaya yona vele ihlale la emhlabeni Hamsani sandla sena waze mfundisi sithandazana semkhathele Amen. Hallelujah. Uma uzokhulekela make sure ukuthi uyavela siyabona. Phambi sandla zakho egameni laJesu vala amehlo phambi sandla zakho vala amehlo. Amen. Hallelujah. Sithi nina ngaphambi Nkosi uJesu. Nisho kakhulu Nkosi uJesu. Namhlanje siza kuwe Nkosi Jesu namhlanje siphambi kwakho konke ebesikho siyakushiya njengalona wesifazane owashiya imbiza yakhe weza kuwe Nkosi Jesu namhlanje sifisa uhamba nawe ngokukamoya hayi ngokwenyama namhlanje Jesu
siyazeshonsela wena namhlanje Jesu siyamukela umoya oyingcwele umoya onamandla umoya ozosidrayiva ngazo zonke indlela moya ngcwele touch us moya ngcwele lead us moya ngcwele confuse us moya ngcwele khuluma kithi sibulalele ngegama nabegazi likaJesu waseNazaretha lithi amen. Baba ngiyathandaza igama likaJesu in the mighty name of Jesus. I release your word and your power. Baba pewe impilo zabo Baba sebe phambi kwakho Baba bathashe Baba bashite Baba bagcobe ngegama ngogegazi kaJesu ophilayo. Father God, touch them in the mighty name of Jesus. They must receive your spirit. They must receive your power in the mighty name of Jesus. Roko shaka tala Messiah. Mabela bo shaka tala Messiah.